wesifazane ongakuzibone isho lutho kubani. Alibonke igama lenkosi. Haleluya. Kuthiwa ke leli culo lelicula lingakuthusi mangithi isiphethe ngenceba. Icula abelithanda. Amen. So masithi inkosi isiphethe ngenceba mhlawumbe ungabi nokunga understand ukuthi kanjani kunje. No, waye understand yena mhlawumbe into yakhe ukuthi inkosi yakhe imphethe ngenceba. Ngicela nje sikusho lo mhlabeleli abakwazi ukungitholela uma sisimqadi asondele eduzane egameni lika Jesu. Isiphethe ngenceba inkosi, isiphethe ngenceba inkosi, isiphethe ngenceba inkosi, isiphethe ngenceba, isiphethe ngenceba inkosi, hallelujah, isiphethe ngenceba inkosi, isiphethe ngenceba inkosi, isiphethe ngenceba, isiphethe ngenceba inkosi, isiphethe ngenceba inkosi, isiphethe ngenceba inkosi, isiphethe ngenceba, isiphethe ngenceba inkosi, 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 isiphethe Umlando wasilungile ngoLwesithathu owazalwa zingu-8 kuMeyi 1988 ezalwa nguMr. Isaac Cele kanye noMrs. Doris Cele. Ezalelwa ezingolweni Madlovika School. Waqala amabanga aphansi ezingolweni Primary School wasedlulela eMshweshwe High School. Ufunde eCoastal College wenza iziqu ze-Electrical Engineering, wasedlulela eMangosuthu University of Technology, waphothula iziqu ze-National Diploma in Electrical Engineering, Heavy Current. Wasebenza eGlenhoe enza i-service training. Uphinde wafunda e-UNISA enza iziqu zobuthisha, PGCE. Wasebenza eMshweshwe kanye nase-Mansfield as a teacher's assistant. Uqale ukusebenza ngoMarch eMabek Secondary School njengothisha we-mathematics, okulapho ashiye esebenza khona. Ushiye umama wakhe, abafowakhe abathathu, odadewabo abathathu, lala kahle emaviki. Ukulwile ukulwa okuhle, uliqedile ibanga lakho sobonana ekuseni. Amen. Hallelujah.
wamncane isikhathi emendweni kaDonke. Wamncane isikhathi emendweni kaDonke. Kuningi engingakusho bazalwane, isikhathi siyangishaya, kodwa engingakusho ukuthi Silondile uhambe kahle. Silondile uyenzile inkonzo. Silondile ubuye iglow esinamathiselayo. Singabantwana bala ekhaya lapho kwenzeka singaboni ngasolinye, asikhumbuza amazwi ababa. Athini ithethelelelane umumoya nentsulo nawo. Sisaphila ngawo ke namanje besikhunjuzwa uyosilondile. Usilondile ube organizer. Like khaya kukhona into noma kungekhona ekhaya kuzo organizer nje nabo cousin bethu nawo dadewethu la. Kukhulunywa lapha kukhulunywa ko WhatsApp sihluthulane azoqhamuke egcineni athi mina ngithi ukhala of the day lo usuku lo siyapi finish. Akekho umuntu osezobuye aphikise lapho. So benesiphiwo sakhe nje bancwele. Siyavuma. Ezweni yalihlahla emzino khaya ezweni ke uNkulunkulu siyamazi lekhaya, siyamazi. Angengijabula ukuthi siyayazi imalando wala ekhaya ukuthi ukhulu wethu wayethola abantwana bengaphili, kodwa wangena kule faith mission abantwana bakhe baqala baphila. So thina siyizinzalo yomkhuleko, noma sibona nje ngathi uNkulunkulu akaphenduli kodwa uyaphendula. Nalesi simo ke ahlolisa khona siyamnxusa nje ukuthi akasipha amandla, siyambheka ukuthi yena usayinkosi hlezi ihlalweni sobukhosi, usabuse emhlabeni, usabuse emazulwini, unguJehova omphethe amandla, unguJehova ombethe inkazimulo, unguNkulunkulu obusa kuze kube phakade, unguNkulunkulu wenyama yonke, unguNkulunkulu wemindeni yonke, unguNkulunkulu wezizwe zonke, unguJehova osofa njengamanzi, unguNkulunkulu ophilayo. Sithi bayede Nkosi, uyasazi ukuthi sisichithile ngokwethu lesi simo, kepha wena uNkulunkulu wethu wathi asazi yini ukuthi imihla yethu uNkulunkulu wethu ogcwele imfishane. Baba wethu onamandla usiphe Nkosi, uNkulunkulu wethu onamandla izinhliziyo zokwamukela nalabantu Nkosi abazile beni bakhathazekile uNkulunkulu asinawo amazwi aphelele baduduza ngephuthe induduzo yokuthula itholakala kuwe Nkosi yenkazimulo. Siyakwazi wena
ungobusa njalo ungongcwele ungobusa njalo iselela ulikulwasizindaba zakho azifani nezethu nemicabango yakho ayifani neyathi siyengazikulo asiyokuthuka asiyobusa uwe okuyabuza kube phakade uwe inkosi yakho bonke phakama ngomsebenzi in the mighty name of Jesus. Kweminyaka ewu2 alibonke igama lenkosi bathi izwi likaNkuluNkulu lizoba impendulo yalenkonzo yanamhlanje phakathi kwalomndeni nathi thina sonke nje bazalwane ngoba noma singafelwe kodwa ziningi izinto ezisishayayo ngapha nangapha omunye azathi uyadela wena sawulele malibonke igama lenkosi asibonke ke bazalwane bonke abazalwane ababambe iqhaza ekutheni befikile ekhaya bazokhuleka ngeindlela zonke alibonke igama lenkosi bezobahlalisa neminikelo nayo yonke into sithi uNkulunkulu bazalwane anibusise amen. Ake sibheke lapha kuMshumayeli chapter 10 sifunde nje iverse eyodwa basixolela bazalwane lapha ngiyabona khona ozokhulumela iyouth high praise nebandla ngenhlanhla ke bazalwane sikhulumile kakhulu izolo sikhulumile kakhulu izolo umlindelo ke uyawusize ekutheni iprogram yangogqibelo ibe imfishane ngoba wonke umuntu usuke elitholile ithuba alibonke igama lenkosi. Ake sibheke nje uverse 4 yena yedwa uMshumayeli chapter 10 uverse 4 yena yedwa. Ake ningifundele niphethe microphone ngalapho abaphethe mic bangifundele okay avele sifunde bazalwane avele sifunde verse 4 uma umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi indawo yakho ngokuba ukubekezela uvimba izono ezinkulu ngokuba ukubekezela kuvimba izono ezinkulu uma umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Ake sivala amehlo sicela ubaba umfundisi indoda endala ubaba umtshali athandaze kafushane amen. Ake sivala amehlo. Isa wenkosi yethu Jesu Kristu mnimandla onke silapha izwi lakho linamandla izwi lakho liyaphila izwi lakho liyafakaza ezintweni eziningi ukuthi uNkulunkulu uqobo namntwana wakho umile ngegama lika Jesu enza umsebenzi wakho uzwakala inkosi ukuthi ukhuluma noqobo sithembile lenkosi ukuthi uzoba induduzo epheleleyo kubantwana bakho njengamanje khuluma Nkosi in the name of Jesus Christ amen. Alibonke igama lenkosi. Ngiyathanda ukusho kwazi ukuthi emva kwentshumayelo sizothandaza sikhulekele lo mndeni wabacele ngoba eyinkulumeni zabo zonke uyabona ukuthi sikhona lesikhala somthandazo amen bazalwane. Nobaba uNdosi uyakhala lapha ukuthi kunenhlabathi engathi gunjiwe abefundisi bazoyivala ngegama lika Jesu haleluya sizoyivala ngegama lika Jesu kodwa ekugcineni phezulu kwabo bonke sizothandaza emva kwalentshumayelo ake nithi amen bazalwane haleluya ngoba sikholwa uNkulunkulu onamandla futhi onempendulo athi abanye bebehlabelela ubuke ngathi uthule kanti hayi ngoba ethule uyabuka ake nithi amen bazalwane. Lithi izwi lenkosi sesizothandaza uma umoya wombusi
ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Ake nithi amen bazalwane. Ngiyawuthanda ke umlando wakuleli khaya ngoba kusukela kokhulu uyeza ukuthi babe libambele ivangeli. Yadlula into yaya ko Isaac alibonke igama lenkosi. Banamathela evangelini. Ake nithi amen bazalwane. Kusho ukuthi leli khaya balichazile bathi ikhaya lomthandazo. Ake nithi amen bazalwane. Haleluya. Bekunezingane la ebezingatholakali kokhulu zatholakala ngenxa yomthandazo. Amen. Nyangizwa bazalwane. Alibonke igama lenkosi. Nami ngifika la ezingolweni malibonke igama lenkosi. Haleluya. Lo muzi bowungeve unje kodwa ukhiqizwe umthandazo. Ake nithi amen bazalwane. Haleluya. Ngifike mina la lezi ingane zalekhaya zincane kubhuluzana kumningi. Abanye befunda eSt Peter, abanye befunda la eMshweshwe abadala. Alibonke igama lenkosi. Weyaka athi mengixoxela umvangeli athi hey mfundisi abantu babengeve bengihleka bethi ngizozondla ngani lezi ingane. Begxeka ngisho unkosikazi wami uthi namhlanje ngihamba ngemoto. Namhlanje zingakhela umuzi omuhle. Ake nithi amen bazalwane. Ake ngisho ke bazana ukuthi izimpi zikaSathane zifika ngange weight yakho ukuthi unesindi esingakanani. Amen. Abashayisibhakela uma bebabili bezolwa into oqalwa ngayo qali iweight. Ukuze kungashiwa kuthiwa omunye urobho omunye. Kuqalwa iweight yakho ukuthi lo memshaya nalo memshaya hayi bazohlulana kuzobonakala ozowina. Kodwa uma iweight yalona omunye imncane uyakhanselwa lo mdlalo. Ake nithi amen bazalwane. Nyangizwa bazalwane. So iweight yakho ingangezimpi zakho. Amen bazalwane. Umuzi nomuzi unesindo sakhona. And lesi sindo sisuka phansi siya ngokukhuphuka. Ngenkathi kukhuphuka isisindo sasekhaya. Nyangizwa bazalwane. Nezimpi zakhona siyakhuphuka. Amen bazalwane. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Kufana nokuthi maleke kuzalwa abantu ekhaya banda. Obazi ukuthi ngenkathi kuzalwa umuntu nedemoni futhi liyazalwa. Eliqondene nalowo muntu. Ngoba idemoni linomuntu ngamunye. Ingakho kuze kuthiwa ingane ayifani. Akuthameni bazalwane. So ingakho ke thina esikholwayo iqede ingane izalwe noma athi izalwe ngayiphi indlela. Bese siyayithatha siyayibuyisela enkosini sithi inkosi sikhulekela ngisho ifuture yayo. Ake nithi amen bazalwane. Mina nje bazalwane ngiyiwele. Umfowethu nje ule mtubatuba. Kodwa asinayo nemimoya yamawele. Akuthi nje mina mangigula naye ufuna agule. Ingakho nje nakusithe sizokhansela umoya wamawele. Ngoba idemoni yona lolo. Ake amen bazalwane. Thina sazi into eyodwa ukuthi siumfanekiso kaNkulunkulu. Le mimoya lethiwa ihlasela amawele siyayikhansela ngegama lika Jesu. Oh ake amen bazalwane. Ngoba ngenkathi kuzalwa amawele kushisa ubusiso. Nangizwa bazalwane. Ziningi izinto ezikhulunywa ngabantu, khuluma kahle ngoba kushumayela iwele la. Alibonke igama lenkosi. Ayikho nje into engilandelayo yamfowethu naye futhi ayikho into emlandelayo eqhamuka kumina. Ake thameni bazalwane. Haleluya. Ngoba sanikelwa esandleni sikaNkulunkulu. Glory to Jesus. Sasesinqamula zonke izinto zakamsani. Nyangizwa bazalwane. Sanqamula lonke ukhodolo lakamsani. Nyangizwa bazalwane. Alibonke igama lenkosi. Sibuswa uNkulunkulu kuphela.
Akethi amen bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. So ke isisindo sasekhaya malibonke igama lenkosi. Ngenkathi sikhuphuka kuzalwa abantu befunda besebenza kuthengwa imoto kuyale wonke umuntu nje yaluze ebhizi no Satan uyayilungiselela ukudestroya yonke lento eyenzakalayo. Yini indaba uSathane alwe nemindeni ukuthi umndeni iwona gate kaNkulunkulu, isango likaNkulunkulu uNkulunkulu angena ngalo ukuthi abuse endaweni. Akethameni bazalwane. Malibonke igama lenkosi. So uNkulunkulu akabusi ngalezi zinto ezicabangayo kodwa ubusa ngama families. Ayikho into uSathane ayinyanya njengomndeni. Amen bazalwane. Mohleli nje owazi ukuthi uSathane ave unyanya umndeni wakho. Akethameni bazalwane. Ngoba uNkulunkulu ubusa ngawo. uNkulunkulu befuna ukwenza inguquko akaye emgwaqweni ayofuna ingilosi. Kodwa uya emndenini futhi ave ithanda lemndeni engelutho engenagama. Avele ayiphakamise. Akethameni bazalwane. Alibonke igama lenkosi. Bese esebenza ngayo ayiyuze for intando yakhe. Akethameni bazalwane. Manje ake siyibukeke lento eqaleni kuGenesis. Alibonke igama lenkosi. Ukhulumile ubaba uMzobo izolo eShumayela. Alibonke igama lenkosi. Sibheka into yokudalwa komuntu. Amen. Ngoba izinto ezisishayayo bazalwane sishawa inhloso kaNkulunkulu ngathi. Glory, hallelujah. Sishawa inhloso kabantu bazalwane kaNkulunkulu ngathi. Umuntu akavele esilwaneni. Umuntu akavele emfeneni njengoba kwakushiwo abantu kuqala. Kodwa umuntu uvela kuNkulunkulu. Futhi umuntu umfunziselo umuntu umele uNkulunkulu emhlabeni. Akethameni bazalwane. Ngiyangizwa bazalwane. So ngekathi uNkulunkulu emdala umuntu esedale yonke into egcineni uthi ake senze umuntu abe umfanekiso wethu. Asifunze. Enze njani bazalwane? Asifunze. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wayengeke ehle ezulwini ezobusa emhlabeni kodwa wathi ngifuna ukubusa ngomuntu. Wayesembeka ke umuntu ensimini yase-Eden. Ngiyangizwa bazalwane. Wambeka ensimini yase-Eden. Alibonke igama lenkosi. Ukhulumile ubaba uMzobo izolo uthi yafika ke inyoka yamkhohlanisa. Uyazi bazalwane uSathane yina yehlela ensimini yase-Eden ukuzophuka amandla kumuntu okubusa. Glory, hallelujah. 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 So ngekathi uSathane efika uyabona ukuthi umuntu udalwe usemzimbeni futhi usenyameni, but yena akekho enyameni futhi akekho emzimbeni. Wafuna into enegazi wathola inyoka. Alibonke igama lenkosi. Ukuze lento ikwazi ukuphuma nakahle. Alibonke igama lenkosi. Wayesekhuluma enyokeni. Ingakho iBhayibheli malithi esehlulela uNkulunkulu ethi wena nyoka uyohamba ngesisu. Kusho ukuthi inyoka yayinenyawo. Ngoba wengeke asho uNkulunkulu ethi kusukela namhlanje uyohamba ngesisu impilo yakho yonke. Ngiyangizwa bazalwane. Kusho ukuthi zazi ikhona inyawo. Akethameni bazalwane. Into nje nami ngicabangayo angisho ikhona eBhayibhelini. Kodwa nje into nami ngeke ngicabange nje ukuthi wengeke uNkulunkulu athi uzohamba ngenyawo zibe uzohamba ngesisu zibe zikhona inyawo. Alibonke igama lenkosi. But into yami ila ke bazalwane isekuthenini ngenkathi umuntu esensimini yase-Eden esewile. Amen. Yaphuma inkazimulo kaNkulunkulu kuye. Glory, hallelujah. Kwathola ukuthi unqamuke ubudlelwane bakhe noNkulunkulu. Ngoba umuntu uyisystem kaNkulunkulu. uNkulunkulu we-downloade konke ukuhlakanipha kwakhe nangendlela yokubusa kumuntu ukuthi thingabuse kanjani. So leyo system yavele yalimala. Kwathola ukuthi akusabuseki manje ensimini. Ngiyangizwa bazalwane.
Paul uNkulunkulu ukuthi ambuyisele ngaphandle kwentsimo umuntu. Hallelujah. Waqala manje wangabe saphila impilo ekade eyiphila. Webazalwane, ezinye zezinto wemindeni ekhona la, alibonke igama lenkosi. Ezinye zezinto edinga siqaphele ubudlelwane bethu noNkulunkulu. Ukuthi kungakanani ubudlelwane bethu noNkulunkulu. Uma ucabanga ubheka lithi iBhayibheli kwakuthi ekushoneni kwelanga wayehla uNkulunkulu ebavakashele. Kodwa mhlazane sebedlile, nangizobazalwane, sebedlile sebephule umthetho kaNkulunkulu, uNkulunkulu akanqamukanga ukwehla, wehla kodwa wangabathola la kade bekhona. Uyaqala uNkulunkulu uyabafuna manje. Hayi ngoba wengababoni, webabona ukuthi babengekho la ebejwayele ukubafika khona. Uthi Adam ukuphi na? Wathi uAdam ngicashile. Uyazi ngaso sikhathi wesebhinqa amahlamvu. Amen bazalwane. Sebebhinqa amahlamvu sebenamahloni. Bathatha manje imvelo kwayiyona efihla ihlazo labo. Kanti ibona okudinga bafihle ihlazo lemvelo. Baqale manje bangabe besabuswa uNkulunkulu, babuswa imvelo. Wababuka uNkulunkulu wathi no, esikhundleni samahlamvu ngoba yabuna kungcono abahlabe nje imvu, alibonke igama lenkosi, bathatha isikhumba bafihle ubunkulu babo. Kusukela ngaleso sikhathi umuntu waba namahloni. Ake nithi amen bazalwane. Alibonke igama lenkosi. Uyabona manje yaqala lento yabakhona ithemba ukuthi mangifihla ihlazo lami kubizwa ukuthi kuhlatshwe something. Kanti imvelo yayingababoni ukuthi banqunu. Indlela ababebusa ngayo yayingekho lento ukuthi bahambaze. Kodwa mhlazane kunqamuka ubudlelwane babo noNkulunkulu, kwabonakala bazibona bona ukuthi asisekho manje uNkulunkulu wethu. Phatha simbonga uJesu Kristu. Oh, akethabeni bazalwane. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Senginqamulela le ndaba bazalwane, ukufika kukaJesu Kristu akafikanga ezokwakha amasonto. Ingakho nje amasonto noma exabana beqembuka abantu uNkulunkulu akasho lutho. Ngoba vele akuyona isystem le ayeqondile emhlabeni ngoJesu. Omunye uyaphuma axabane nomfundisi wakhe noma nebandla lakhe ayoqamba igama athi Sunlight Church noma Ice Cream Church. Yabona ziningi disorder ezakala emasontweni. Akethameni bazalwane. Kanti kutholakala ukuthi isystem kaNkulunkulu ayiphazamiseki, athi uJesu Kristu phezulu kwaleli dwala. Ngiyakulakha elami ibandla, hayi lakho kodwa elami. Awunangizwa bazalwane. Uthi amasange Hades ayali kwahlula. Elibophayo emhlabeni njengoba sizobopha izinto zakaqele nje, elibophayo emhlabeni nasezulwini ziboshiwe, ezikhululayo emhlabeni nasezulwini kukhululiwe. Athi uJesu ayithi incwadi kaMateyu 10 wabapha amandla phezu kwemimoya yonke engcolileyo. Akanithi amen bazalwane. Webazalwane, sikhonza uNkulunkulu wemindeni. Thina siveli kwenye into, sivela kuNkulunkulu. Oh glory, hallelujah. Alibonke igama lenkosi. Futhi asikhonza umlungu kodwa sikhonza uNkulunkulu. Oh, ningathuswa izithombe lezi esike zenzeke enithola kwezinye indawo la uJesu khona evele sekathi umlungu. Kahle kahle asikhonza umuntu, asikhonza umlungu kodwa sikhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu wehlisa izwi lakhe layohlala esibelethweni sentombi uMaria, wakhulelwe ngasakalale nendoda. Akithi amen bazalwane. Alibonke igama lenkosi. Ngizothi mina ukufika kukaJesu Kristu wayezobuyisela imindeni kaNkulunkulu ebukhoneni bukaNkulunkulu. Amen. Ingakho uJesu mayefika akakhuluma izinto eziningi ukuthi phendukani. Ezanjani bazalwane? Phendukani. Leli gama elithi ukuphenduka lisho ukushintsha indlela obuka ngayo, indlela ocabanga ngayo, bese ucabangisa kaNkulunkulu. Ngoba vele uqhamuka abantu bazalwane, mawufuna imoto yakho yaka Toyota ibe right,
uzoba nenkinga moyisa kaMercedes ngoba kaMercedes akekho amaphathi akaToyota. Nangizwa bazalwane, mawufuna uMercedes wakho ube right ngeke uyise kaBM. Nangizwa bazalwane, kodwa mebefuna ukudla imali yakho nje bazothatha izinto ezombombayi bathi ayishiye uzohamba kabili nakathathu ngeke kuphele ngisho inyanga ibuye leyo nkinga ngoba uthathe imoto yaka BM wayisa ka Mercedes. Unjalo umuntu bazalwane njengoba eqhamuka enkosini. Ngiyizwa bazalwane, meke wamisa kwenye indawo uzoba isystem engafanishini kahle. Ngiyizwa kodwa bazalwane, kodwa uma ubekwa umthatha umuntu wamisa kuNkulunkulu. Webazalwane, mina njengoba ngishumayela nje ngumphumela wokubaleka kaBaba eya enkosini. Wethu baba mesixoxela ethi ubaba wakhe wena amakhosikazi amathathu. Amen. Wonke lamakhosikazi enengane kugcwele kuphithizela. Uthi ubaba mesixoxela uthi kwafika ukufa. Kwangohoza one by one. Kwangohoza one by one. Kwancipha amasimu kwanda amathuna. Kwancipha amasimu kwanda amathuna. Uthi ngabona ukuthi sekuyigame lami manje bafe bonke abantu. Imina sengisele nosisi wami kuphela. Ngiyizwa bazalwane, alibonke igama lenkosi. Usisi wakhe ke wabaleka ke ngenhlanhla yena wathola umendo, watholwa insizwa yakacela. Alibonke igama lenkosi. Haleluya. Ngoba into phela yayisekhaya. Alibonke igama lenkosi. Yena ke ubaba wabaleka ezwa ukuthi kunomthandazi emalangeni kanti kushiwo kamfundisi ukhanyile. Ngiyizwa bazalwane, uyabona ubaba wenembobula emhlane seyavaleka. Uthi emhlane wami kwakhipika impethu. Kukhipika impethu njalo kususwa impethu kodwa ngabe kwisandla. Ngathi mengibekwe isandla kwabaleka imimoya yakamsana. Thina nje bazalwane sikhule singakwazi ukuvakasha ko-anti nakomalume nabobabomncane ngoba bafa bonke. Into yokuvakasha siqale sesibadala nje. Alibonke igama lenkosi. Sesibadala futhi sesiya emndenini ikakhulukazi yabazalwane. Alibonke igama lenkosi. So ubaba wathi mebaleka esewumfana kanti uzohlangana nentombazana, uzokhula ahlangane nentombazana yakangcobo naye ekholwayo. Waqala isizukulwane esisha sakamsani. Thina nje sisizukulwane esisha sakamsani bafa bonke. Alibonke igama lenkosi. Njengoba ngishumayela nje mina ngumphumela wokubaleka kaBaba. Engabalekele izinto zasemhlabeni, wabalekela embuzini, wabalekela empephweni, wabalekela kuzo zonke izinto kodwa bafa abantu. Ngiyizwa bazalwane, kodwa mhlazane exhumana noNkulunkulu yabuya isystem kaNkulunkulu. Ushamanda Khosaya, ma umoya womusa uvukwela ungashiya indawo yakho. Alibonke igama lenkosi. Namhlanje sizobuyisela umndeni wakaqala endaweni yawo. Hayi awudingi izinto eziningi. Akudingeki inkomo, akudingeki impuphu, akudingeki utshwala phathi. Funa indawo edinga abahlale kuyona. Ngiyangizwa bazalwane. Uyabona bazalwane, indawo okuyona iyakukhulumela ukuthi ubani. Ngikhulume nabazalwane ngithi mina ukulibona isecurity. Isecurity meke lafaka iuniform lema egate aliyalo ngishipha isekini kodwa likwazi ukumisa umuntu odriver imoto enkulu limtshela ukuthi ngeke ungene la ngoba isikhatha sakashaye. Why indaba lomuntu akhulume abe namandla kangaka ukuthi usendaweni usegate kodwa meke wasuka egate wama kwenye indawo angathi umisa imoto kuthiwa uyahlanya. Ake ngithameni bazalwane, unjalo umuntu ofuna ukuphila impilo yasezulwini kodwa engekho ebukhoneni bukaNkulunkulu uhleze baleka noma engaxoshwa umuntu. Ake nithi amen bazalwane. Ngisathi yonke imindeni ekhona la, ngisathi kuye ma umoya wombuso uvuleka ungashiyi indawo yakho. Alibonke igama lenkosi. So into yenza ukuthi isecurity libe namandla ukuthi linikeze isihlalo egate. Amen.
Abona meke wabuyela esihlalweni sikaNkulunkulu.